Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila, mba kanjani? Hhayi mfethu, ukukhala kusiza. Umatifana la kuMjolo Show. Matifana. Impela. Ehhe, ngakusiza ngani bhuti? Lalela we mfethu, nginey'ntombi zakho lana. Iy'ntombi zami. Angithi uMdulo engikhuluma naye? Ya ya, uMdulo. Ehhe, nginey'ntombi zakho lana mfethu. Ewe bhuti, nginentombi eyodwa mina, uyangidida uma uthi uney'ntombi zami. Unentombi eyodwa? Eh. Ubani-ke intombi? Uney'ntombi zami. Ubani-ke intombi yakho wena? Hawu, wena ungabuye kuba ngaphandle kwaLisa. Eh, ungazongihlangela wena Mdu. Ma uLisa khanye intombi yakho, mina ngini kanti kwena? Mana-ke. Lisa, uba lo. Nonjabulo. Wayibuzisa manje, awusezwa yini? Ha. Ufunani manje wena lapho? Ungangibuza ukuthi ngifunani la, ngikubuza umbuzo engabe uyangiphendula. Njengoba ngifonela nje wena ufonelayo. Wemdu, wemdu, uyayibona lento endihlala ndikhuluma ngayo? Why ungenza isilima? Why unenza isibhanxa? Uyayibona lento endihlala ndiyithetha? Uyayibona nalento endihlala ndiyithetha? Ma mayine ngihlazela bra. Umzali onjani lo okubuza into enje? Why ubuza, why umbuza ubufunani yena la? Mama. Yebo. Umzala wami mos lo mama, ngihlezi. Ungalinge ungidakele wena Mdu. Wayesithi Ukwazi ukukhuluma nomzala uyamdakelwa wakho pho. wena. Uyayibona lento endihlala ndithetha Umzala ngayo? wakho wena. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Nangesho something la uNonjabulo, uthi wena umzala wakho uyamkhwela na? Yebo, ngiyabuza ukuthi yena ukwazi ukubhebha umzala wakhe njengoba lokhu engibiza ngomzala wakhe. Ngikubhebha uma kwenze njani manje? Ngicela Uyangibuza manje, uyangibuza manje uma uphezu kwami ukusho konke lokho. Mdu, Lisa, mama. Mdu, Mdu, Mdu. Uyamva ubuthini? Kwenze njani mama? Uyamva ubuthini? Kwenze njani Wangihlasela. ntoni? Kwenze njani ntoni? Theni unenza isibhanxa nje? Asisekho nje isidingo sokuthi ulokhu uphuza Mdu. Utheni unenza isibhanxa? Unonjabulo manje, ngithe ngicela uma kancane. Ayikho into engizoyimela engabe ukhuluma iqiniso. Khuluma iqiniso Lisa, nje mama. ngomuntu efa. Lisa mama, ayikho lento akhuluma ngayo loyo. Wenza wena isilima. Kwenza Lisa kwenzakalani? Awuthule wena, awuthule wena Ayikho into sifebe. engizoyithulela, Awuthule ayikho wena, into engizoyithulela. awuthule. Awuzongibiza Okokuqala njengoba ngesifebe. ngilapha nje zizinto zakho, ungimele kancane ke wena. Wena uvele Awuzongibiza uthule nje ngoba ngesifebe. ngingakathethi nawe. Hawu. Unonjabulo ngisacela Nonjabulo, ngicela uthule bandla. Ayikho into engizoyithulala, uyamtshela uSakhanya ukuthi wena kade ungimithisele saphuphuma isisu. Hawu. Ha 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 ha. Hayi bo Mdu. Ma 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 Mdu. Umzala wakho ngokwazi Mdu. ukumithisa. Kwenza Mdu, kwenzakala ntoni kanti? Kwenzakalani mfethu? Kwenzakalani? Ngicela ungitshele kwenzakalani? Yo. Lalela Lisakhanya, kuphelele lapho, lo uhleze engitshela ukuthi ufuna enye ingane. Ukuba uyakuthanda wena ngabe nawe uyakutshela. Hayi awuthule wena, ngithethi nawe Ayikho wena. into Wena thula engizoyithulela. wena. Wena thula Ayikho wena into dikazi, engizoyithulela. hamba usitya amadoda Mama. abantu. Thula. Mama, mama ngisacela ungayilayi lo ngane, iyasangana ekhanda. Isangana xa kutheni? Isangana xa kutheni? Khona umuntu ongathi ukumithisile ongakumithisanga? He? Imithisa uma kwenze njani manje? Ayikho lento akhuluma ngayo loyo. Ma Uyahlanya wena. Uhlezi ungitshela mina ukuthi ufuna enye ingane la kumina. Ungitshela ukuthi yena uLisakhanya akakwazi. Hayi hayi hayi, awuthule ke wena. Thule, uyangihlanyisa nje. Uyangihlanyisa. Uhlezi ungitshela ukuthi Thula, uLisakhanya thula, thula. ukhathele uma ngabe ufuna ukuthi nenze ucansi. Mama, uyasangana loyo, ngicela ukhohlwe yena. But yini mekuwukuthi asikhohlwe uyena, yini wena uthi ukhazini wakho lo kuLisakhanya? Angithi wena uthi bosigoqa ngokuthi ukhazini wakho. Ukhazini wami vele, anginigoqi. Umithisa ukhazini wakho wena. Hawu.